Isilonda sami lesi, isilonda sami esingabonakali. Kade sangimila. Asibhibhi, asipholi, kuphela sinokungikhohlisa. Senze ngathi asisekho ngizothi ngingazelele ngisizwe sesiqaqamba. Ubuhlungu baso bunokungivusa ngisho ngilele. Zinyembezi-ke ezibofakazi njalo uma sesiqaqamba ukuthi ewu kwangilimaza ngempela ukuhamba kwakhe. Angijwayele kodwa kuyenzeka. Ngithi ngiyacabanga ingqondo ivele ijama ngingasaqhubekeka. Yiy'thombe emqondweni wami ezisuke sezidlalela. Ngikhumbula konke lokhu mina naye bezivama ukukwenza. Ukucula, ukuhleka, nakho-ke ukuxoxa izindaba nje ezike zenzeka. Ngoba nangankathi kwenzeka, ngangizitshela ukuthi yiphupho konke lokho khona osazongivusa ngilele. Kanti ulele, ulele ubuthongo bongunaphakade kuze kube yinamhlanje usalele. Sengimbona kanye okanye kabili onyakeni nakhona ephupheni. Ngithi ngiyamkhulumisa kokunye agcine engaphendulanga ngizothi ngiyambona nange seyihambela. Akusafani. Impilo yami ayisafani nasekuqaleni. Hey phela mina bengiyiqanda esandleni. Ngingenalutho kodwa kuwe ngiwutho. Bengijabuliswa nguye ngoba kukho konke bengikwenza ubekunamela. Kwale noma kukho nokuwumthwalo kimi okusemahlombe. Kepha make sakhuluma bengizwa kusuka. Impilo yami ubeyenza ibe lula. Manje ukude. Noma ngimxoxela ngizama ukumbikela usuke ngibhekene nakho sekuba nzima kuye ukunginikeza izimpendulo. Akekho noyedwa-ke la engingamgxeka ngimbeke icala. Ngoba ukufa sonke sikubekelwe. Kuseyithendeni kithi kuyasilandela ukuthi asazi kusifica kuphi nini kanjani into ekumele sihlezi siyilindele. Sengibonile kuyenzeka. Ufe iphupho umnikazi esephila kuyenzeka, ufe ithemba uhlezi phezu kwalo likugonile kuyenzeka. Ufe khona uhamba unganakile ngoba kuningi ayekuhlelile kodwa kumbala nje akuzuzile. Isilonda sami lesi, isilonda esingabonakali. Kade sangimila asibhibhi asipholi kepha sinokungikhohlisa senze ngathi asikho. Ngizothi ngingazelele ngizwe sesiqaqamba ubuhlungu baso-ke ibona obungivusa ngisho ngilele. Zinyembezi eziba ufakazi njalo uma sesiqaqamba ukuthi ewu kwangilimaza ngempela ukuhamba kwakho magcina kanini.